Ukuyofuna inyanga usizo ayibo. Ukuyofuna usizo einyangeni akukho wrong. Vele ayikho into wrong la emhlabeni futhi ayikho into right. Izinto zibalansile. Okright khona into wrong ngakho, okwrong khona into right ngakho. Kodwa ke kune meaning ukuyofuna usizo einyangeni. Kune meaning, spiritual meaning behind. Lo meaning ithi kusho ukuthi wena usuhlulekile ukuzilwela spiritually noma awuzange uze uzame ukuzilwela noma awazi ukuthi kumele uzilwele kanjani. So therefore usuyapika. Bese iphinda ithi usho ukuthi lo muntu lo ompikayo unethemba lokuthi ungaphezulu spiritual ukunawe ungaphezulu ngale inkinga le obhekene nayo. Kusho lokho ke ukupika lokho ayikho into wrong ngokupika, yabo. Phela nje ukuthi nansi incazelo isho ukuthi wena uhlulekile noma wena awuzange uzuzame, isho lokho ke. But nakho kunyomela ukuthi ukwazi uma ngabe lenkinga obhekene nayo empilweni ayidinge kulunga ngokuthi upike wena. Idinga ukuthi wena ifuna ukukuchannel inkinga nenkinga phela isuke ize ngereason ethile, isuke ize ukuzokufundisa okuthile, ayizi for mahala nje. So uma ngabe kuukuthi wena lenkinga ayizukulunga ngokuthi upike, inkinga lena eqonda ukuthi wena ube kwi-receptive mode. Inkinga nje le noma izinkinga noma inkinga eqonda ukuthi wena ube kwi-receptive mode. Khona kuzoba khona into ezokwenzeka. Ukupika kwakho ngeke kuze kusebenze. Ukupika ngeke kuze kusebenze ngoba uthola ukuthi kufuneka ukuthi imizamo yakho iqala iphele yonke. Yonke imizamo unayo iqala iphele yonke, yabo. Bese iphelileke imizamo khona uzokwazi ukudirectwa kahle. Ngobani? Awukwazi ukudirecta umuntu naye ebezidirecta futhi naye ngokwakhe. Akusebenzi kanjalo. Ngcono ukuthi uqale umyeke le direction yakhe ingamleadela indawo. Bese uyamdirecta ke. Uzokulalela ngoba usebonile ukuthi lento yakhe ayisebenzi, yabo. So ke uma ngabe ukuthi ke bekumele ngabe lento ngoba phela ke kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi ukupika vele kufanele ukuthi upike ngoba nje vele hlezi uzoba khona umuntu o spiritually enlightened more than you. Hlezi uzoba khona into njalo spiritually enlightened. Leyo nto isho ukuthini ke sonke sine power efanayo kodwa ukuxhumana nepower kwethu akulingani. Power yethu yes iyafana, yes we are consciousness, we are pure awareness, but the connection to the power is not the same. That's the thing, yabo. So ke uma ngabe ukuthi ke uyapika khona abantu asebexhumene nepower, just like ake ngikwenzele isibonelo njengokuthi nje njoba sabantu thina sabantu sama human, zikhona izinto ezingama entity as above us ezikade zabantu nazo before bakade zazi njengathi kodwa esezi advanced ngoba i consciousness scale is infinite. So hlezi kukhona osemva kwakho, hlezi kukhona ophambi kwakho, yabo. So ke ngiyengizwa abantu bethi hayi ungamncoma umunye umuntu unamandla nawe ngokwakho wara. Hlezi ekhona umuntu o spiritually connected more than you based on the level of consciousness nezinto ezithile sezenzekile kuyena oxhumene kakhulu ukunawe, yabo. Ngojojwana nje usastrugglisha nje usahlula ukufast yena uyafast. Usahlula ukulawula ama emotions yena yakwenza. Unento ezithile yena sekwazi ukuzenza. Khona ngisho abantu abakwazi ukuxhumana nabantu abangaphili ngesimo somoya, yabo. Kushiyana ngezitebhisi la kulento ye spiritual awakening. Kushiyana ngezitebhisi based
unqoba ingqinamba ukronyeliswe, unqoba ingqinamba ukronyeliswe, unqoba ingqinamba ukronyelwiswe. So uhambo nje njengoba ngisho ukuthi mina kude la siya khona futhi kude la sisuka khona. So usukupika ke wena mawusukuye enyangeni ngomoya kumuntu othi wena uzokulaphela izinto spiritual, usuke upika. Ukupika ke alikho icala lapho, kodwa meaning isho lokho engushoyo. So ungapika ke kukhambele kahle, ungapika futhi kungakhambili kahle. Kudepend ukuthi lenkinga le noma lezi izinkinga lezi zilethe yipi i-meaning noma ziletheni empilweni yakho. Mangabe ukuthi kumele ukuthi vele bekukuthi kumele ukuthi lo bekuyingqinamba yalo lo zompika, bekuyingqinamba yakho ukuthi asize wena okuyimani naye futhi aphinda akonyeliswe futhi, bekuyingqinamba yakhe ukuze anyoke kwi-hierarchy spirituality. Uzokusiza usizeke futhi lowo muntu loyo, uzokusiza usizeke futhi, yabo. Bakhona abantu abanikeziwe izinto, uzokusiza usizeke. Kodwa uma ukuthi bekungamele inkinga bekuthi personal zibhekene nawe ukuze kwenzeke into ethile kuwe noma wena, ukuze kuvuka amandla kuwena ngaphakathi, uzongasebenzi lonto up until uzobe ku-receptive mode. Uzozama amasonto kungasebenzi, uzama inyanga kungasebenzi, uzama ukuhlaba kungasebenzi, uzame konke, uthandaze kungasebenzi, konke kungasebenzi nje, konke kungasebenzi, yabo. Ziqhubeke nje zikunamathe nje inkinga. Uzofika kwi-stage noma kwi-state la khona sokuthini usunamba, soku-receptive mode, konke imizamo yakho iyophela, phelile imizamo yakho, yabo. Yoba kuthi imizamo yami iyophela xa ndifika kuwe Jerusalema, umuzi okhanyayo. Uma ngabe ukuthi usufike, yabo, uma spiritual, le mizamo ke leya ngaphandle ke uya understand ukuthi imizamo nje le izaba lezi, yabo. Ngobani before ungene ube spiritually awakened usukuzamile konke kwafeyila up until uzudirect kuwena ukuthi into esebenzayo ila kuwena, ubungayiboni wena, bungayazi, bucabanga ukuthi ingaphandle. Then sekuphelile ke njalo ke, sekuphelile ke njalo, usuyazi njalo ukuthi awu amandla la ngaphakathi sekuphelile. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke uzophinda upike ngelinye ilanga, uyopika futhi nangelinye ilanga, yabo. Njengakho le nto iyafana nakho kuya kudokotela, iyafana nakho kuya kudokotela. Uma ukuthi wena uphethwe yikhanda, wena loli kuphethe ikhanda, uzoqala uzama izaba zakho la, phuza amanzi la, uthi ngiyaphuza amanzi la, ubhema into ozibhemayo, ubone alipheli, yabo. Bese uyapika uya kudokotela. Ngisho usiyapika ke lapha ngoba unethemba lokuthi wena udokotela uzokusiza. Siyopika ngoba wena usuhlulekile, uqondele lokho, ngithi usuhlulekile wena, yabo. So ke lelo khanda lelo uma lifike limhlula nodokotela futhi bese njani, uzozama umunye umzamo futhi, yabo. Uzozama umunye umzamo. Uma uthi yonke lemizamo iyahluleka, uzogcina uthini? Ngcono lingibulale, ngcono sengingathela, usufike ephike manje ku rock bottom. Ngasikhathi usuthi ngcono lingibulale, usuthambile ke manje, usuthe tobo, sengakwazi ke iuniverse ukusebenza ngawe ke manje. Ngwani eqaleni bikutshengisa izinto ungalaleli, kutshengisa izinto ungalaleli. Ngobani? Bakhona abantu ukukhulunyana nabo la, bafike la bezoba ngobhatomu, bakhulume zonke izinto lezi. Ngobani? Abakafiki kwi-receptive mode. Umuntu usacabanga ukuthi kusasebenza lo muthi awusebenzisayo, usacabanga ukuthi kusebenza lento ayisebenzisayo, kanti ayiyeza nje into. Uzozwa ngento nje ithi gqo kanye asangani. Uyobuya evidweni ayidlula eminyakeni ewu5, abuye kulowo video azoyilalela athi le video sengiyayizwa ke manje. Kodwa 5 years back mina bengingayizwa ukuthi thini lento, yabo. Nayazi amangalo ngifike kanjani la, yabo. Ingoba imizamo yakhe yokupika ayisebenzanga yonke. Amandla akuthina vele, amandla kumuntu kwazi lokho, kodwa akukho wrong ukupika. Kodwa lokho ukupika kwakho futhi kune meaning behind. Nanso ke indaba engisho, ngithi ayizindaba
Angathi ngichaze kahle. Asehlulelani la kwa spirituality ngoba siyazi ukuthi uyini noyengi kuyadingana. Asikho kwi religion thina la asihluleli.